Okay, ngifuna sibone ukuthi information ilahleka kanjani. Mabuthelezi, awufunde leli gama leli. Uyalibona ukuthi thini? Okay, angihlabelela umuntu. Hlebela umunye. Ungaphindi, uhlebe nje udlule. But thini? People are gay. Okay, mine but Say people are gay. what's in People again. Mina ngisi people again. which one? Uthi hola. Ngithe mina I love content. Nami, I love content. I love content. I love God. Futhi lahleke kuphi ke? Oh no. Akashongo now. Nango take content. Uma content.